Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Siyanibingelela nonke balaleli. Sibingelele kakhulu inkosi yethu Jesu Kristu nomoya ongcwele osiholayo njengamanje. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, masingcwelise igama lakho ngoba wena Nkosi ungcwele. Intando yakho mayenziwe kithina Nkosi sisemhlabeni, usidalile ngomfanekiso wakho. Siyenze intando yakho Nkosi. Sikudumise ngazo zonke izibonakaliso nezimangaliso ezilethwa amandla akho Nkosi empilweni zethu. Sithula ubufakazi ukuthi wena ungcwele, ukuba wena uyinkosi yamakhosi, konke kwadalwa nguwe. Ukudala Nkosi ngenkazimulo yakho nangezwi lakho. Sipha amandla okuthanda omunye nomunye, sihlale sisekelweni esinguthando. Sigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho. Siphe Nkosi amandla okunqoba inyama nemisebenzi yenyama engukudukisa nongaqondi intando yakho. Bathi Nkosi masime ezwini lakho, siholwe nguwe, sinqobe konke komhlaba, siphile ngamandla kamoya ongcwele, sizwa ngaye, silalela yena ngazo zonke indlela. Siyisizwe esilalela izwi lakho Nkosi, wena usezulwini, sibuswa nguwe ngezikhathi zonke, manje kuze kube phakade. Amen. Ngizocela bazalwane nisheshise nithathe amabhayibheli kubo bonke abanamabhayibheli, bathatha amabhayibheli kulesikhathi samanje ukuze soba nokuqonda sonke. Masithi siyakholwa, kakhulukazi masithi sisindisiwe, ikakhulukazi laba abathi baphila impilo engcwele, bayamazi umoya ongcwele uyabahola. Ukuze sihlole imibhalo, sibheke imibhalo, sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini, iyona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo, siphile ngayo kule ndlela esiholela ekhaya ezulwini. Laba abanamafoni, abanamabhayibheli efonini, basheshise bavule ama-app abo. Kungabi nakho okuzosiphazamisa kulesikhathi samanje, ngoba sonke siyazi ukuthi inyama iyasikhohlisa, ingumkhohlisi. But cisha lokho kuzokuphazamisa ukuze ungabi nakho ukuqonda kulesikhathi samanje. Ngihamba nomfowethu-ke njengoba sengishilo. Over to you Mhlengi. Amen. Uqonda ukuthi cisha yonke into nayo kulesi Bible lakho ukuze kube khona ukuqonda kulesikhathi samanje, hayi ukuthi kungabikho ukuqonda kulesikhathi samanje. Amen. Liyashelela ulimi, sikhulume into sesicabangile kodwa ngomlomo sishenye into eyenzakalayo. Uthi noma kwesinye isikhathi ngilalela intshumayelo ngizwe ukuthi bengaqondile ukusho lokho, kodwa ngikushilo. Kungasekho ukushaya reverse ngoba sekwenzakalile kurekhodiwe. Yes Lord. Kodwa ke ngenxa ukuthi ubulungiswa bubekiwe, uNkulunkulu umsebenzi wakhe ukulungisa, sike sithi emaphutheni esesiwenzile asisafuni ukuphinde siwaphinde. Before ngiqhubeke ngikhulume, simbonge uNkulunkulu, sibingelele egameni kaJesu Kristu ngomusa wakhe nothando asinike wona ukuze sikwazi ukuphila kuze kufike lesikhathi sikwazi ukubona ubukhona bakhe, sikwazi nokubona ukungalungiswa kwethu ukuze silungiseke. Amen. Njengoba izwi lisebenza mihla yonke yokuphila kwethu. Nencwadi yamaRoma isho njalo, ithi ke ngokuba kubhaliwe ukuthi ke sibulawa usuku lonke ngezwi njengezimvu ezakuhlatshwa. So siloke sithule lobo bufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli.
Sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumile, sibonga uNkulunkulu ngabapostoli ababeka ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu, naye umpostoli omkhulu ongumfundisi omkhulu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe. uNkulunkulu uma uthembekile kuyena uyakugcwalisa ngalokho okufanele ugcwale ngakho ukuze wena uqhubeke uhlale endumisweni, uqhubeke umdumise ngendlela efanele. Ingakho sima la sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uJesu Kristu uyaphila. Amen. Ngokuba izwi lakhe liletha ukuphila, naye akakubonanga ukubola, wahamba wayokuzwa itaste yokufa ukuthi njani, wasiyaphuma ekufeni, waphuma nazo ihluthulelo zasesihogweni, wabashiya abafundi bakhe ukuthi nani ukuze ngeze ukubona ukufa, ngokuba ke okholwa izwi lami uyothola ukuphila okuphakade. Nani kufanele nihambe ngale ndlela engihambe ngayo, nenze konke ngikushilo kunina ukuze nithole ukusindiswa nokuphila okuphakade. Yes, Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona mihla yonke ukuphila kwethu namanje. uNkulunkulu uyena kuphela okwazi ukuthatha ingulube udakeni, ayikhipha, ayiwashe, ayibeke endaweni efanele, bese kuba kuyona ingulube ukuthi iyathanda yini ukuthi ibuyele udakeni iyohlala udakeni. So sinikiwe isikhathi sokuthi sibone ukuthi sizingulube uma ukuthi sibhukude sonweni sihlelo udakeni, kodwa uma usuphumile usugeziwe ngesigezo sezwi, usuhleli kuKristu, uKristu uhleli kuwe, wena manje umunye noKristu. Yes, Lord. Ngokuba uKristu ulethile ubukhona bukaNkulunkulu empilweni zethu ukuze nathi sikwazi ukuba noNkulunkulu kuthina. So kule ncwadi yongiphi incwadi yaMathewu chapter 18 from verse 1. uSathane akaphumuli ekutheni akhubekise abantwana bakaNkulunkulu. Akaniki isikhathi uSathane, lelo thuba lincane alitholayo uyalisebenzisa. Ngike ngithula ubufakazi, ngikhule ekhaya labahedeni, bengekho noyedwa umuntu okholwayo, and futhi ngiyazi ukuthi ekhaya lengizalwa khona ngokuqala okholwa kuKristu ngalolu hlobo. Amen. Ngokuba abanye banemigomo nemibandela yokukhoza uNkulunkulu khona emndenini. Ingakho uma ushumayela ivangeli langempela abantu behlabeke enhlizweni bathi wena uzenza ngcono. uJesu Kristu wakhuluma into ebalekile ethi kunomuntu owenengadi waphuma eyoqasha abantu emvinini, eyoqasha abantu ukuthi bazosebenza emvinini. Wabaqasha bokuqala ekseni, wabatshela ukuthi uzobanika ipheni noma ipeni imali yakudala ngesikhathi sakudala, uzobanika imali, lo mali ezobanika yona sebexoxile baqoda ngayo. Bavumelana bahamba bosebenza. Waphinde futhi uJesu Kristu wahamba ufuna abanye abantu, wabafica behlele emakethe, wababuza ukuthi bahlaleleni, bathi akekho umuntu ozobaqasha. Wabathatha wabaqasha, waqhubeka kuthe sekuzoshona ilanga, wathola abanye wabaqasha. Bonke labantu ukhuluma uzobaholela the same, noma umholo ofanayo, noma iholo elifanayo. So uma labantu sebesebenzile, sebefikile lapha bafike egcineni, sebeholelwa, kwaholelwa laba bafike egcineni baholelwa imali efanayo nalaba abafike eqala ekseni. Uma beholela imali efanayo,
laba abafika eqali bazitshela ukuthi manje bona abangcono ufune baholele kakhulu ngoba bafika eqali. Yathi le ndoda yensimu ngokuba sivumelele nje ukuthi ngizoniholela malini and lokho enginiholelayo ikona engibone kunilungele. So uma ukuthi ananiselekile nina kusho ukuthi ke aniboni umusa kulento engenzayo ngokuba sivumelana ukuthi ngizonika le mali njengalabo nabo ngakhulume nabo the same thing, akekho umuntu ongcono kunomunye. Umfanekiso wale ndaba le exoxa uJesu Kristu uqonda ukusitshela ukuthi embusweni kaNkulunkulu akekho ongcono phambi kwamehlo kaNkulunkulu, nembhalo iyafakaza ukuthi kuNkulunkulu akekho ongaphezulu komunye. Amen. So siyafana. Uma usindisiwe eqali, mina ngasindiswa ngamumva, kodwa wena wazitshela ukuthi ungcono kunami ngoba ngisindiswe ngamumva, kumele ukwazi ukuthi umkomelo wethu uyefana ngaphambili. Egameni lokuthi mina ngisindisiwe, ngayamukela inkosi uJesu Kristu njengomsindisi, ngabhaphathiswa egameni layo, ngahamba ngendlela yayo. Kukhona abantu abakuthi basindisiwe ngemlomo yabo, okuyibona laba bantu abahlulela abantu abakholwa ngokweqiniso uma bebatshela iqiniso ukuthi le ndlela elihamba ngayo akuyona, ngokuba ke ngokwembhalo akuvumelekile ukuthi sibe amaKristu bese senza izinto zezwe futhi. Bathi yini ongasitshela yona wena okholwa izolo? Kodwa engithandayo ngikholwa into ebhalwe phansi, angikholwa ngomlomo wami. Amen. Ngokuba imbhalo iyona lethu kuphila. Ukucabanga kwami nendlela engizizwa ngayo nentando yami uma ngenza izinto ephambene nezwi laNkulunkulu, ukukholwa kwami kuyize. Amen. So izwi lilethu ukuphila. Awuqale kule ncwadi yaMathewu chapter 5 from verse 3. Izwi lilethu ukuphila. Lokho kuphila lokho akutholakali ngokuthi wena ucabange ukuthi uzokholwa kanjani ngendlela yakho. Kutholakala ngokuthi wena ulandele izwi likaNkulunkulu njengoba injalo. Amen. Amen. Ungazenzeli kwakho, wena osusindisiwe, ungaziboni ukuthi ungcono kunabantu abangasindisiwe. Yes, Lord. Ngokuba uyasho umprofethi uJohane umbhaphathisi ebabhaphathisi ehlane ememeza kweza lonke uhlobo lwezoni, kwase kukhona labo abazibiza abaFarisi abazitshela ukuthi bona ke bamaJuda ngokupheleleyo abadingeka ukuthi benze lutho olutheni ngokuba babambele igama. Uthi uJohane bona ningazitsheli ukuthi nina ningamadodana kaAbraham, ngokuba uNkulunkulu angaphendula amatshe awenza amadodakazi akhe. Amen. Ngokuba izembe libekiwe empandeni ukuthi lezo zihlahla lezo ezingakhiqizi izithelo ezifanele zishawe phansi bese zifakwe emlilweni. So ungazitshela ukuthi wena ngoba naku ukuthi usindisiwe, usibiza ngomKristu, uthi sekuphelile, noma wabhaphathiswa uthi sekuphelile. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, uqhubeka nokuzibiza ngomKristu kodwa ubewenza izinto zasezweni, uzakushawa phansi. Uzoshawa phansi ufakwe emlilweni. Njengokuba nemunye umfanekiso ithi umnini weplazi noma umnini wengadi watshala, walala ebusuku wafika isela noma isigebengu sazofaka ukhula. Ngakusasa mevuka ekhambeni kwesikhathi kwatholakala ukuthi sekubila nokhula. Base bebuza abasebenzi bakhe ukuthi ke Nkosi, angithi phela wena uthe awungatshalanga ngani lapha yana uhlobo oluthize. Athi ngibe kunjalo ngitshale kanjalo. Bathi pha kwenziwa yini kube nokhula? Athi no, kufikile isonakali safike safaka ukhula. Babuza usenze njani? Sihambe siyokhipha ukhula. Bathi no,
ngalikhipha ukhula yekeni kanjalo ukhula lukhule nakho konke kuzothi bese kukhule konke bese kufika isikhathi sokuvuna njengoba sekuhlungwa ukuthi ukhula luthathwe kuboshwe ndawonye lube bizomani bathi le gama lele ngilifunayo bathi libe inyanda luboshwe libe inyanda ndawonye bese liyathatha ukhula liyofaka emlilweni bese kuthathwa lokhu okuyizithelo ezifanele obekutshaliwe umtshali uthathe kubekwe endaweni efanele lekuzobekwa khona kubekwe umsebenzi ofanele umfanekiso wale ndaba uthi uNkulunkulu uthumile indodana yakhe iwumtshali uJesu Kristu ukuthi azotshala izwi lakhe kuthina abantu libe imbewu likhule likhiphe izithelo ezifanele kodwa ke isitha umkhohlisi udrago ikhwezi lokusa libhizi aliphumlile nalo lihambe lifaka imfundiso engalungile ezinhliziyweni zabantu lifaka ukhula so uthi uJesu Kristu isizathu sokuthi manje abantu ababi bangabulawa noma kungabuqedwa manje yonke into ingoba kulindelwe isikhathi sokuthi ke uNkulunkulu uzothumela ingilosi zakhe ngesikhathi sokuphela komhlaba bonke abenzi bokubi bazoyikhotha imbenga yomile bayosiphulwa njengokhulu abathathu bafakwe emlilweni njengomsebenzi yabo njengoba isho incwadi ithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ukomelisa abantu ngokomsebenzi yabo so le ncwadi engifunayo kaMathewu chapter 5 verse 3 incwadi ngokuba Mathewu isahluko sesihlanu ivesi lesithathu babusisiwe abampofu emoyeni so ukuba mpofu emoyeni usho ukuthi uhluphekile ngokomoya uhluphekele ukulungiswa ukuze wena uqondiswe udinga izwi udinga uNkulunkulu ngokuba ngaphandle kwaNkulunkulu ubulungiswa bukho abantu abaningi bomile bathi kodwa bona ba right makhelwane wakho uvuke ekseni asmile noma ucasukile uma ebona wena athi right kodwa ekhaya kukho right uNkulunkulu akekho kuye akekho ekhaya uyashayela emgaqweni ekseni abantu bashaya amahulu bathukana ngeenhlamba bamiselwana iminwe ekseni evuka umuntu akekho right yini bomile ulala nabafana abahlukahlukene ulala namantombazana ahlukahlukene uthi right lokho kwenzayo awukuthandi ekujuleni kwenhliziyo yakho unesifiso sokuthola indoda elungile unesifiso sokuthola umuntu wesifazane olungile abanye bakhohlakele isitha sibakhungathile ngomoya wobufebe abayibona inkinga nokulala namantombazana ahlukahlukene abayibona inkinga ngokuba yiphiki abayibona inkinga ngokuba yifebe ngokuba ke isitha sesibakhiphile ukukholwa kusho ubulungiswa ukukholela kuNkulunkulu nobulungiswa bakhe abanye bamazi inhlobo uNkulunkulu so ngesikhathi uJesu Kristu entabeni abafundi bakhe esebuye lokhazimuliswa bambuza ukuthi ke Nkosi bathi uJohane uElijah uzofika kuqala wathi yebo uElijah uzofika kuqala ungiphela uncwadi leyo chapter 14
yaMathewu chapter 14. uElijah uzofika kuqala usefikile ukuzolungisa izinto. Njengoba efikile azolungisa izinto, uyayithola? Njengoba efikile azolungisa izinto, no uhambe kuyile ku chapter 17. Funda verse 17. Okay. Oh, verse 5. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 17. No, qala from verse 10. Verse 10. Yes, sir. Bambuza abafundi bathi, "Pho basholoni ababhali ukuthi uEliya umele ukufika kuqala na?" Waphendula wathi, "Nempela uEliya uyeza. Uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, So, ubambe lapho ungajahi. Uyakubuyisela konke. uJohane uMbhaphatisi uyena oweza njengoEliya. Into ayizele uJohane uMbhaphatisi ukuzolungisa izinto ezonakeleyo elungiselela uJesu Kristu. Uzobuyisela izinto esimweni, kusho ukuthi ke ngeke ubuyisele izinto esimeni kungazange konakale lutho. No. uNkulunkulu inhloso yakhe ngokuletha abaprofeti bakhe kuze kuzofika uJohane uMbhaphatisi. Ngokuba uJesu Kristu ungumprofeti, ungumfundisi, ungumpostoli, uNkulunkulu. Uyikho konke Jesu Kristu. Umnini manje angitsho izonke le. Asikhulumi ngenyama, sikhuluma ngendodana nomoya okuyona. Umoya okuyona, inyama le ithwele umoya nemisebenzi, amandla ewanikiwe ezulwini ngoba inyama ayinawo amandla ngokwayo. So ubulungiswa esibushoyo ukuthi ke ibona obulethiwe umoya oyingcwele. Isizathu sokuthi nina ningakwazi ukuba nobulungiswa ingokuba ke abafundisi abafundisayo abanabo ubulungiswa. Abanabo ubulungiswa. Amen. Bengenabo ubulungiswa nje. Yonke into abayenzayo bayenzela ukuthi bona bazuze kunina abasebenzeli uNkulunkulu. Yingakho unenkinga nomakhelwane, unenkinga yokuthi wena ulala ungabi nankinga uhamba ulala nabo bonke abantu. Udakwa. Usuphelelwe yithemba lokuphila. Likuphelele ithemba lokuphila ngokuba awusasiboni isidingo sokuphila. Uxoshiwe emsebenzini, uhlele ejointini. Uhlukene nomfana bakade nifeba naye. Akuphelanga ngekho isikhathi ngoba ufuna ukuvala isikhala seyinkanuko. Uvulela omunye umuntu iminyango yokuqhubeka ukuthi kwandise ukufebe nokuhlukumezeka. Yini ngoba ubulungiswa bukho. So uma ke uJohane uMbhaphatisi weza kuqala noKristu, wengazelanga ngokwakhe, wezele ukuzolungiselela indlela zenkosi ukuze abantu baqondise indlela zabo. Abaphumile endleleni. iBhayibheli akuyona incwadi yenganekwane. Incwadi yokuphila. Ingakho uJesu Kristu asike uma umthwalo wakho ukusinda, woza kumina ngizokuphumuza. Thatha ijoka lami ngokuba lona lilula. Ukuthatha ijoka likaKristu
lizokuhlukanisa nemthwalo lo uthwele wale inkinga zasemhlabeni ongakwazi ukuzisolva. Ngisho ungafeba kangakanani, ngisho ungadakwa kangakanani, ngisho ungabulala abantu abangakanani, ngisho ungathakatha abantu abangakanani, but still ngisho ungasebenza kangakanani ube nemali engakanani, but still ijoka le inkinga zomhlaba lihlele emahlombe akho and liyagqilaza ukukhombisa wona ukuthi imali enamsebenzi. Mbuku uJuda Iscariot ukigima uya kubafundisi abakhulu nabafarisi nabasadusi, uyothi ke nginganikelela mina uJesu, ngizonginika malini? Bavumelana ngemali laba bamnika yona, bathe bembambile uJesu Kristu yamudla inhliziyo nonembeza, wamudla unembeza, wayithatha lo mali imshisa, imali yegazi wayibuyisela. Ukuyibuyisela kwakhe akusena msebenzi ngokubusela enzile icala. So uma ke esekwenzile lokho still ukuthula kukho khona sebuyisile imali, wenza njani? Uthatha intambo ozilengisa. Ukuhola usathane, uJuda Iscariot wegcona usathane. So bonke abantu ababhizi manje bahlukumezekile. uJuda Iscariot wayekhona kukhethwa abafundi abafundi abawu-12 benikwa amandla. Kuthiwa bahamba ushumayela la, wanikwa amandla naye, kwathiwa nikunikiwe mahhala, nani hamba nokunika mahhala. Isiphiwo sikaNkulunkulu esamahhala. Angeke ngikwazi ukuthi ngizohamba ngiyofundela ukuba umfundisi ngikhokhela imali ekubeni ke iBhayibheli phambi kwami kumele ngenze into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uthi uNkulunkulu engigcwalisile ngale nto ebhalwe phansi eBhayibhelini, ngikwazi ukufundisa omunye umuntu ukuze abone ukubaluleka kwaNkulunkulu empilweni yakhe. Leyo ukuthi funa ngiyothola isitifiketi. Ingakho nje lapha ezikole lezi zabafarisi nabo ama-scribes lawa ababizwa ngani ababhali, bafundisa izinto ezithandwa yibona, bafundisa ngeBhayibheli. iBhayibheli bayaphendukezela. Ingakho kulo zazikole igcwele abantu besifazane befundela ukushumayela. Yini? Usathane uyabahola. So ubulungiswa bulethwa ukwamukela uKristu empilweni yakho. Ubulungiswa bulethwa ukuzithoba, uzibona ukuthi uyisoni. Ngokuba zonke inkinga zasemhlabeni ngeke uze uzisolve wena. Amandla akho nokuqonda kwakho akwanele ukuthi wena ungasolva le inkinga ezikhona emhlabeni. Awunawo amandla wena okusolva le inkinga. uKristu kuphela. Hallelujah. uKristu kuphela okwazi ukusolva yonke into ekhona eyinkinga emhlabeni. Akekho omunye. Ngisho ungaya kumprofethi wakho ambango kaShembe ufike umtshele ngeenkinga zakhe ezikhona ekhaya, akanandaba nalokho, uzokulalela nje ngoba naku ufuna ukuthi ke uncwadi yaMathewu chapter 23 sikhulume ngendaba zabo labafundisi bamanga, sibatshela ukuthi utheni uJesu Kristu ngabo. Hallelujah. Ngifuna from verse 10. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko 23. Yes sir. Sukela ku verse 10. No, starting from verse 5. Usukela ku verse lesihlanu. Kema imisebenzi yonke yabo. Yeah. Qala lapha. No, hlehla kancane. From verse 3. Hallelujah. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko 23 verse 3. Ngakho ke konke abanitshela khona obani labo? Wathi ngokuba Mathewu isahluko 23 verse 1. Yes sir. Khona uJesu wakhuluma esixukwini nakubafundi bakhe. Yebo. Wathi ababhali nabafarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. Baningi abaprofeti bamanga bahlele esihlalweni. Amen.
sokuzibiza ngabaprofeti njengayo uHlembe uhlele esihlalweni sikaMose wenzisa abantu izinto ngendlela ephambene. Baningi abaprofeti abanamabandla abazibiza ngamaprofeti bakaNkulunkulu kodwa kubona bakaNkulunkulu benzani? Ngakho wathi ababhali nabafarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. Ngakho ke konke abanitshela khona Yonke into abasitshela yona kwenzeni nikugcine, sikwenze sigcine, kodwa ningenzi njengemisebenzi yabo. sazi manje ke okuhlungu ukuthi ke kufanele sigcine into abayishoyo kodwa manje basifundisa izinto eziphambene nomlando nomyalelo kaKristu. Ngokuba bayakhuluma bengenzi. Baningi abantu abaphathi iBhayibheli abafundisa sengazi ukuthi bona bangcwele. Amen. Kodwa umsebenzi yabo iyabaphikisa umngcwele. Amen. Babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu, kepha bona abavumi ukuyifukula. Bona bathwalisa abantu imithwalo abangakwazi ukuyithwala bona. Amen. Ukuyifukula ngomunwe wabo. Yes sir. Kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu. Yonke into abayenzayo bayenzela ukubukwa. Ayikho into abayenzayo abayenzela ukugcina okubhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Benzela ukuthi babukeke sengazi ukuthi bona baholwa umoya engcwele. Amen. Kodwa imisebenzi yabo efihlakaleni ukungcola. Amen. Amen. Amafilakteriyu abo bawenza abe nzima, bawenze abe makhulu amaqopho. Bagqoka impahla ezibizayo, bagqoka impahla ezukhazikhazi. Babukeke sengazi ukuthi ave bengcwele. Bathanda izindawo ezingenhla ekudeni nezihlalo eziphambili emasinagogeni. Bafuna ukubukeka njengabantu abaphakeme, bathanda lezikhundla eziphezulu. Abanye babo khona manje benze isivumelwano nababusi bezwe ukuze qhubeke kwenze ukukhohlakala ngoba yini bafuna izihlalo eziphambili eParliament nokubingelelo ezigcawini. Bazenza ama-celebrity noma osaziwayo. Mawuhlangana nabo kufuneka kube wena ozozithoba kubona. Bazenze abantu abangaphezulu, bazenze uNkulunkulu bona. Nokubizwa ngabantu ngokuthi rabi. Nokuthi bona babizwe ngomaster. Babizwe ngobaba. Imfundiso. You understand? Bafuna ukubizwa ngamagama ahloniphekile. Bayakufuna lokho. Indlela abagqoka ngayo. Ugqoka impahla ezibizayo ezubukhazikhazi. Ukuhamba ngemoto ezibizayo. Ukufundisa izinto bona abangazenzi. Ukufundisa izinto eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu. Ukuthanda izikhundla eziphambili. Yes Lord. Ukuthanda ukubingelelwa bebizwa ngawonke amagama lazo bakhombisa ukuthi bona bawutho. Amen of God. Hallelujah. Yini enye abathanda ukuyenza? Hallelujah. Kepha nina maningabizwa ngokuthi rabi. Uthi yabona angikhathalele ukuthi ngibizwa ngani, angilutho. Angilutho. Ukushumela kwami ivangeli angenzi utho. Into abalekile yizwi akumina mina ngiyohlezi ngithi ngisitsha esetshenziswayo. Lokho sithanda ukungibiza ngakho ungangibiza as long ungangibizanga ngobaba wakho noma ke ungibize ngobani? Rabi. Ngorabi. Ungangibizi ngorabi. Munye urabi. Yini inkosi ungangibizi ngenkosi yakho. Ngokuba munye umfundisi wenu. Munye umfundisi wethu. Nina nonke ningabazalelwane. Thina umfundisi munye uKristu. Thina singabazalwane thina.
So uma ngibona wena ngibona ubhuti wami angiboni umuntu ongaphezulu kwami. Why kuyinkinga udinga ukuthi ngithe Mr Zulu noma ke Bright yile xasulayo. Ufuna ukuthi wena umbishop? No. Ufuna ukubizwa ngenkani ngombishop? Hallelujah. Ufuna ukubizwa ngenkani ngomdikoni? Uthwele igama mahala. Ucasula ukuthi ngithe Bright noma Nkanyiso. Awusafuna ukubizwa ngeNkanyiso wena manje. Hallelujah. Igama lakho awusalifuni. Hallelujah. Uthanda ukubizwa ngegama elizokwenza uzibone ngathi umkhulu. Amen. Ningabizwa umuntu emhlabeni ngokuthi singabizi umuntu emhlabeni ngokuthi uyihlo akusho ke ngubaba wakho. Ubaba wakho. Kukhulunywa ngamaRoma. Amen. AmaRoma athini kumfundiso wabo? Abasho ukuthi father. Umuntu ongibiza ngofather nje angimuzwa kahle mina ukuthi uqonda ukuthini. Man of God. Akusho ukuthi man of God la. Kubhaliwe ukuthi wesibizo ukuthi amadoda kaNkulunkulu. No. Singamadodana. We are servants. Ongaphezulu konke. Hallelujah. Of the Most High. Singamadodana namadodakazi ophezulu konke. Hallelujah. Siza kufa njengabantu. Amen. Yayizwa lonto leyo. Uthi singabizi umuntu ngobaba, so umuntu omfundisi obizwa ngobaba umfundisi. Amen. Baba mfundisi, baba mfundisi. Now avume. My pastor is my daddy. Yayizwa lonto leyo. Kusho le ngazi esimanje. Amen. Kakhulukazi abantu besifazane ibona abanika abantu besilisa abakayikhundleni ephezulu abagama ukuteketisa. Ningabizi umuntu emhlabeni ngokuthi uyihlo. Akekho umuntu ofanele ukuthi lapha kuthiwe father kuyena. Nina abantu basemaromini uma nifunda iBhayibheli kanti lithini iBhayibheli kunina? Wanibiza abantu ngofather. Ngokuba munye uyihlo usezulwini. So why ngibiza indoda egqoka ukukhola ngofather? Kwenziwa yini lenza lokho? Kwenziwa yini ukuthi nibize abantu ngezinto ekuthiwa singazenze eBhayibheli lina nizenze uma ukuthi niyakholwa? Umhleli uyohlala umhleli. Uma ngihlala nomuntu emgaqweni ngiyodayisa amagwinya ngibiza ngo-fat cook abanye abangalazi igama lami. Ngeke ungizwe ngilwela lonto ukuthi kuthiwa ngu-fat cook. Noma ngihlangana nabantu abanginika igama bathi ngushaka. Yothi ngushaka angeke ngizwe ngilwela ukuthi ngushaka. Kodwa uma noma ngifundisa amasoqhamuka uzothi-ke father noma man of God. No. Uma ngingakwazi ngizothula ngikubuke ngoba lithi iBhayibheli esigweme ukuphikisana ngokuba-ke kuletha-ke umdonsiswano nenzondo. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi. Ngokuba imali ophinde uthweni futhi ningabizwa ngokuthi abaholi. Abaholi yayizwa lonto leyo. Bangala labantu abafuna ukubizwa ngabaholi. Umholi webandla ukuthi iBhayibheli libhale phansi yonke into ekumele singayenzi. Ngokuba yini kubalekela lento ukuthi umuntu umenikwa isikhundla noma enikwa igama bese akhukhumale. Aphendukise lesene isinanafu. Afuna ukuzenza into angeyona. Munye uNkulunkulu. Ebukhulwini bakhe usitshela kahle ukuthi-ke singazikhukhumezi ngokuba labo abazikhukhumezayo bayakwehliswa. Kuthi labo abazehlisayo bayakuphakanyiswa. Indaba yokuba ubaba esontweni, uma umdala esontweni ubizwa ngomuntu omdala kuthiwa elder. Umuntu omdala. Uma ungangami ngikubiza ngobhuti. Uma ukhona ujaje uhambe incwadi yaThimothi yokuqala. Awufunda lapho bese incwadi yaThimothi. Incwadi umpostoli uPaul uThimothi. Isahluko sokuqala bese ufunda ngekho ayikho lonto ibhalwe lapho. Umpostoli uPaul kuThito. Isahluko sokuqala bese funda kahle. Incwadi yompostoli uPaul kuThito. Yes sir. Isahluko sokuqala verse 9. Obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso aze abe nakho ukuyala ngezifundiso eziphilayo
ngokwahlula abaphikayo. Yenza lonto leyo. Angeke uliphikise iBhayibheli. Legama osibiza ngalo. Amen. Uma lelo gama lelo lingekho eBhayibhelini noma ke lelo gama lelo kuthiwa singabizwa ngalo, wena uyona lonto leyo wena. Awuyena umholi. No. Uminister, funeka uministerishe noma uyisebenzi. Le ndaba yokuzinika amagama afensi la lokho enizikhukhumeza nizibiza ngamagama okuthi nina umfundisi umholi webandla lokuthi ubaba ufather. Ngokuba umbonisi umele ukuba abe ngongasolekiyo. Fanele umbonisi khulume ngombishophi. Njengomphathi muzi kaNkulunkulu. Ngokuphethe yini? Njengomphathi muzi kaNkulunkulu. So asibheke ukuthi ke kuncwadi yeTimothy yokuqala chapter 5. Noma yokuqala incwadi yeTimothy yokuqala chapter isahluko sokuqala. From verse 5. Incwadi yokuqala yompostoli uPaul kuTimotheyu. Yes sir. Isahluko sokuqala kwiverse lesihlanu. Kepha umgomo womyalo. No hlehla. Verse 3. Njengokuba ngakutshela. Awuqala from verse 1. Hallelujah. Verse 1. uPaul umpostoli kaKristu Jesu. Yes sir. Ngomyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu noKristu Jesu ithemba lethu. uTimotheyu umntanami ngesiminya ekukholweni makube kuwe umusa nesihawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu inkosi yethu. Right, I'll have it up chapter 5 from verse 1. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sesihlanu verse 1. Ungayikhathi indoda endala. Ungayikhathi indoda endala usho ukuthi ke umuntu omdala kufanele umhloniphe, ungakhulumi noma wena ngoba kuthiwa wena umfundisi noma ke umvangeli noma ngabe kuthiwa ke uzibiza ngani awunakukhuluma nomuntu omdala ngazi ukuthi wena untanga wakho noma ke akayilutho. Kodwa iyale njengoyihlo. So uma ukhuluma naye umyala njengobaba wakho, awumyali njengoba ubaba wakho, umbizi ngobaba wakho. Igama lithi ke umuntu omdala yena umyala njengobaba wakho. Kodwa iyale njengoyihlo. Umyale njengoyihlo. Namadoda amasha. Amadoda amasha ushuthi abantu abesabasha, umuntu osamusha kumina umfowethu lowo. Njengabafowenu. Angithoyiza lonto leyo, umuntu omfowethu esontweni sabazalwane esontweni. Umzalwane onegama, umzalwane uBright, umzalwane umhleli. Umuntu omdala noma omdala uZulu. Akushiwo ukuthi ke ubaba uZulu, ayishiwo lonto leyo. Akushiwo ukuthi asifune kanjalo la. Abesifazane abadala. Abesifazane abadala njengoba wakho. Nabesifazane abasha njengawodadewenu. Umuntu omncane lalela, umuntu omdala wesilisa. Umuntu omdala esontweni, umdala lowo. Uma engafuna ukubizwa ngomdala, abafuna ukuguga, bafuna ukuchaba esontweni, badlise einganeni. Uwafica babadleni amanye, umfundisi ufaka amacici noma ke umuntu omdala ikhehla ufaka amacici esontweni, ligune nesitayela, lijayele inwele, nomlomo upendiwe, uwacobezela ngazi ukuthi isitabani. Amen. Basafuna ukudlisa bafaka ama-chains. Ungithatha kanjani serious, umhlonipha kanjani lo muntu lowo? Ngokuba kufanele simbone ngendlela azothe ngayo umuntu omdala. Ngoba uzosho kanjani umuntu omdala ngoba ufuna ukubizwa ngobrajo. Hallelujah. Bafuna ukubizwa ngobrajo nobraji. Amen. Nabethi nobradlamini. Amen. Hallelujah. Akafuna ukubizwa ngomuntu omdala. Mdala kodwa. Omama bakhona bafuna ukubizwa ngomama. Amen. Abafuna ukubizwa ngomama, bafuna ukubizwa ngosisi. Hallelujah. Umama omdala una 65. Amen. Amen. Akafuna ukubizwa. Amen. Umbizwa ngo-auntie. Ufuna ukubizwa nango-auntie wakho ngisebenza kini yini? Ngisebenza kini? Sister. Eh? Hallelujah.
Yini baba namasonto lawa angahlelekile? Ngokuba ubulungiswa abukho esontweni. Angenanhlanzeko. Haleluya. Nabesifazane abasha So abantu abaningi njengojadewenu. ubona bengenako ukuthula ezinhlizweni zabo, bengenako ukuthula emoyeni yabo nasempilweni zabo, ingokuba bagcwele namasonto lawa amanga. Inhliziyo zibukhuni. Mokuqhamuka nemfundiso le abayifuni ngokuba yini emasontweni abo kugcwele ukukhohlakala. Bayajola emasontweni. Umfundisi uselana nabo bonke omama bakhona. Abafana bakhona balana namantombazana akhona engathi akuyindaba yalutho. Namakhehla akhona busy ahlala ingane ezincane azilungisela ngemali. Abafundisi ababishop bakhona bayitabane banxunxa ingane zesilisa ukubalale nazo. Kwipulpit yabo kugcwele abantu besifazane. Yini ngoba khona badla khona la. Bazibiza ngamagama afensi kodwa imisebenzi yabo ayinamsebenzi. Yini abayenzayo? Haleluya. Incwadi yaMathewu. Haleluya. Abesifazane abadala. Incwadi yaMathewu 23. Haleluya. Incwadi yaMathewu 23 verse 11. Haleluya. Besiqala verse 1. From verse 2. Wathi ababhali nabafarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. Busufike lapho ufuna from verse 4. Babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu, kepha bona abavumi ukuyifukula ngomunwe wabo. Kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu. Abafundisi abaningi bathanda ukubukwa. Bathanda ukubukwa nabavangeli bakhona. Lonke isonto lakhona ligcwele isivukisi, isonto lama celebrity osaziwayo. Bayela ukuyocula ekhwayeni ngoba kube khona into abafuna ukuyizuza. Ikhwaya yakhona igcwele izitabane, igcwele amantombazana afaka amawigi, igcwele amantombazana afaka obhuti inqwebe, abafana bakhona bafaka oskinny jean, bafaka amabhlu ajabulile, abagqoka amabhlu abatyebhisa ahlala izansi wezinqa. Omama bakhona nabo abashuqula amakhanda. Inwele ezidayiwe zibomvu akafuni ukuguga inwele efaka ezimhlophe kodwa manje ubhizi ubamba i-age. Haleluya. Yes Lord. Ingakho engafuni ukubizwa ngolontuzana ngomama uMadlamini ufuna ukubizwa ngoJoyce. Yes Lord. Haleluya. uJoyce. Amen. Noma uMary, usisi Mary. Ngoba umbiza ngo-Aunt Mary niyaxabana. Athi ngo-Aunt wakho ngo-Aunt Caroline. Amen. Yini niyamphinga uNkulunkulu nina? Anifuni ukwamukela uNkulunkulu, ingakho neyinkinga emzini emakhaya enu. Ingakho ingane zenu zinganihloniphi ngoba nana nihloniphi. Ayikho into ongathi uyelo esontweni ungalungiseki emphefumulweni. Uyela ukuyotshela ngeblessing plan yokuthi uNkulunkulu lesimo kusona uzokukhipha kusona, uzokubusisa ngomsebenzi, uzothola ipromotion. Ayikho lonto eBhayibhelini. Ayikho into bazama promotion eBhayibhelini kuthiwa ke shwela na promotion. Yes Lord. Ngafuni. Incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 32. Wosukuma phambi kwempunga uhloniphe ubuso bomuntu omdala, umesabe uNkulunkulu wakho, nginguJehova. Lalela, ayikhulume lento ukuthi yenziwe esontweni kuphela. Ebhasini, esitimeleni, ngisho bus stop. Awukwazi ukuthi uzohlala phansi ubone khona umuntu omdala omile.
umama omdala noma ngabe ikhehla elidala noma ngabe umuntu osifazane okhulelwe wena uma labathi uhlele ekhoneni susa lo muntu esaduze kwakho wena ugudluke uphume ukhombise nabanye ukuthi wena uyisibonelo ahlale phansi umuntu omdala usamuhla wena igazi lakho lisagijima inyama isa fresh athi omunye no mina ngisindisiwe angeke ngisumele umuntu osifazane noma umuntu omdala umuntu osifazane ogqoka ibhuluko newigi uhlangana lapho naloko wena uzokukhombisa kanjani ubulungiswa bukaNkulunkulu kuwena uma kukuthi wena uzowahlulela abantu ubani wena ubani wena ngoba umsebenzi wakho ukuthi ukhombise ubulungiswa yes Lord ukhombisa wakho ubulungiswa ukuthi wena kufanele wenze lo muntu lento emnyeke kaza yenze ekhombisa ubulungiswa uyenze wena ibe lula phambi kwamehlo abantu bathuke babone inkazimulo kaNkulunkulu kuwena ngemsebenzi yakhe emihle umusa uthando inhlonipho ubulungiswa noma kuthiwa ngihlala neBhayibheli lami ebhasini mengibona umuntu omdala emile ngiyasukuma ngilivale iBhayibheli ngize ngahlale phansi ngiyazi kwabanye abayimdlwembe kubona babona mhlawumbe ukuthi mina ngizenza ngcono abambona uNkulunkulu balibona iBhayibheli ngiliphethe angisho lokho ngoba kungisenza ngcono yingoba lezi zinto lezi ngenza lezi zinto lezi ezenze ukuthi abanye abantu bazibuke zikhuni zilula ukukhalwa nokuhlonipha nokuzithoba kulula uhlala nomuntu la ufuna ukukuphikisa afuna ukuphikisana nawe angiveni isikhathi ngivele imbuke nje umuntu eloku ezenza uhlanya why ingoba yini ngifuna umkhombisa ukuthi ke ukuthula kusho ukuthi isilima as long wazi ukuthi uma uzokhuluma ukhuluma ngesikhathi esifanele ngokuba bonke labantu abazenza ukuthi balungile bathanda ukuthi bazidefende ngaso sonke isikhathi yini akafundisekile akasazi isikhathi sakhe uma ekhuluma noma wakhe uma avula isifuba afuna ukukhombisa naye khona futhi amakhala noma wakhe akazokhuluma nathi uma wakhe uyalibeka nawe uyalibeka baba wakhe uyalibeka nawe uyalibeka kodwa uma ubona usomisa emgaqweni uyascreama uma ubona usaziwa emgaqweni uyascreama noma ubona umuntu onemali ekuthuma noma ekhuluma nawe ufuna ukukhuluma nawe uyazinengela uhlonipha umuntu ngoba nake utho yini ubulungiswa kubazi ukuthi kuyini ingakho nezinkundla zokuxhumana zilisebenzisa beni-advertise yonke into engasile nifuna ukufana nayo yonke into enibona ka-social media yonke abantu bazibiza ngamaKristu benza zonke izinto ezokunuku nezinto ezokungcola nezinto ezokukhohlakala ezenziwa ku-social media yini abalazi izwi emasontweni abahambayo ashungelele izwi batshela ukuthi nje uzophumelela bekumakhelwane wakho umshaya isandla umtshela umakhelwane namhlanje usuku lakho ukutshela ukuthi bayizoni abayazi loo nto leyo hlanganisa imali kwenza amaphathi liyajive esontweni kunephathi dlala ihouse mase ungitshela ukuthi wena ngathi nomoya ingcwele alinawo umoya ingcwele nina ngithola umoya madimoni iwona lo nyakazisayo nishayikisayo ngoba angifundi iBhayibheli mina angifundi iBhayibheli alilazi iBhayibheli ingakho nizondana esontweni nithakathana esontweni nibambelana amagqubu esontweni okuyincwadi yaMathewu chapter 18 incwadi ngokukaMathewu isahluko 18 verse 1 ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi kubani omkhulu embusweni wezulu na nina niphakamisa abafundisi nalabo bazibiza ngabaholi nofaza nibenibona bona nibheke phansi nifuna baxhawula izandla uzibona ngathi usisiwe ngoba uxhawulisa ngesomuntu ongcolile olala nengane ezincane sifuna ukwazi ukuthi ke ubani omkhulu endumisweni
wayesebiza umntwana wamisa phakathi kwabo wathi ngiqinisile ngithi kini uma ningaphenduki lalela uma ningaphenduki ubiza umntwana ngokuba yini abantu abadala bazitshela ukuthi bona balungile emehlweni abo ingane encane uyibiza ngokuba isibonelo sokuthi uma ufana nengane encane uyafundiseka so uma ufana nengane encane yonke into engitshela yona uzoyenza ngokuba ingane ezithuka inhlamba ingane ezincane esikoleni ngokuba ekhaya ethuka inhlamba lalela incwadi ikhuluma ukuthi ke abaprofeti bamanga babona ngemisebenzi yabo nangemikhiqizo yabo yezithelo ngokuba awukwazi esihlahleni sama-aphula ukuthola ama-grapes so nengane encane uma ekhaya kufundiswa imfundiso yokukhohlakala nengane yekhohlakala incane excuse me wathi kubo wathi ngiqinisile ngithi kini uma ningaphenduki nibe njengabantwana anisoze nangena embusweni wezulu so uJesu Kristu ukhuluma lento iba sobala ukuthi ke uma nina niqhubeka niba namakhanda aqinile niqhubeke nihlale namabandla enu anenza ninethezeke ekuphileni esonweni uma ningafuna ukuphenduka njengengane nifundiswe into ebhole phansi eBhayibhelini niyenze ngeke nize nibone ubuso wezulu ngokuba ke nina amakhanda enu aqinile usathane unibophile ngamaketanga anifuni ukukhululwa ezonweni zenu anifuni ukuzithoba phela uma ugcwele usathane ngoba usathane afuni ukuzithoba so lo moya kasathane ugcwele kunina ngoba yini anifuni ukuzithoba anifuni ukuzithoba ukuze nina nisindiswe funeka nivumela yonke into ebhale phansi eBhayibhelini nithi ye and amen kuyo yonke imfundiso kaKristu nalowo owamukela umntwana onje abe munye ngegama lami uyangamukela lento ngifuna uyifundisise khona sobachazela usisho ukuthini ngoba bazithatha kancane lento le ibalekile uyiphinde uyifunde nalowo owamukela umntwana uthatha umntwana onje omncane abe munye umntwana omncane ozithobile noma ngabe kuthiwa uyedwa umntwana omncane ozithobile umthathe kuphi abe munye ngegama lami make egameni asifundisi ngoshembe asifundisi ngomshengi asifundisi ngeRoman Catholic Church sifundisa egameni likabani manje umesho kaJesu Kristu usho ukuthi ke uma uthatha ingane uyifundisa ngegama lakhe ngezwi kuba njani kwena uyangamukela mina yayizona nto leyo umsebenzi wakho ukuthi ke ube noKristu kwena wena mfundisi ufundisa ingane umesaba uNkulunkulu ngokuba le ngane uma ungazifundisi umesaba uNkulunkulu igazi lazo le ngane lisezandleni zakho incwadi iqhubeka ukufunde lapha incwadi iyasho ukuthi ke uma uphambukisa ingane kuba kubi kakhulu wena amen hallelujah verse 4 ngakho ke yilowo nalowo oyakuzithoba njengalomntwana so uma wena uzithoba njengomntwana nguye omkhulu embusweni wezulu umkhulu ngokuba wena uzehlisile ngingcwele ngisho kade ngikhuluma ngayo ukuzehlisa wena uphakanyiswa uNkulunkulu awuziphakamiswe ngoba uNkulunkulu uzokwehlisa nalowo oyawamukela umntwana onje abe munye ngegama lami uma wamukela umntwana munye noma kuthiwa baningi noma kuthiwa munye ngegama likaJesu Kristu uyangamukela mina nawe wamukela uKristu kodwa oqhubekisa uma nje nayo into ebalekile njengoba ngithi ke nina abafundisi bamanga
uma niphambanisa indlela yokuhamba einganeni noma niqhubekisa abe munye waqhuzulisa nje noma kuthiwa ilokhu ingane kulaba abancinyane. ayibona ayikho into ebalulekile njengengane ezincane embusweni ngokuba nathi ezulwini sifana nengane ezincane kodwa ke ngokuqinelwa amakhanda nangokugcwala imimoya emibi sizenza abantu abadala bayazi bebengazilutho so umntwana ngokuba mncane usafuna ukufundiswa sifaniswa nabo ukuthi nathi kufanele sifane nabantwana abancane sibe empty sithulule yonke into size kuKristu si-empty ukuze kubuyele uzigcwalisa ngani ngemfundiso yakhe nangokuphila nangezwi lakhe ukuze thina ke sipheleliswe Kodwa uqhubekisa abe munye kulaba abancinyana abakholwa yini. cabanga ukuthatha umntwana okholwayo ufuna ukukhola umntwana ngokweqiniso umthatha wena umfundisa enye into abona ke wena mfundisi esitabane olala lengane ezincane zabafana onukube zingane nawe mfundisi onukube zingane ezincane zamantombazane kuwesi kakhulu wena Kungcono kube itshe lokusila ligaqo entanyeni yakhe. kuba ngcono kwena ufisa abethiwa ke itshe lokusila liboshele emqaleni wakho Azikiswe wafaka emanzini ebujuleni kolwandle. ngokuba ke lokho okwenzayo kuyicala elikhulu kuNkulunkulu ukudukisa ingane ukunukubeza ingane ukubulala ingane nalabo abantu abathwala ngengane ezincane izinyanga nabathakathi ababulala ingane ezincane benza imithi Maye kulo izwi. uyofisa sengathi ke itshe beliboshela emqaleni wakho Amen. wafakwa ejuleni kolwandle ngemsebenzi yakho njengoba lithi manje incwadi maye kulo lolizwe Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso. izikhubekiso ezigcwele kubafundisi eziqhamuka kusathane izikhubekiso eziqhamuka ke kubaprofeti bamanga behola usathane izikhubekiso ezenza abantu besifazane abashumayela eziqhamuka kusathane izikhubekiso zabantu abazibiza ngabapostoli bebefundisa into engekho behola usathane izikhubekiso zabantu abazibiza ngamafilosofa nangayo yonke into le abazibiza ngayo beze nemfundiso ezidukayo izikhubekiso eziqhamuka nabo abafarisi nabasadusi nababhali ezikhubekisa abantu bakaNkulunkulu baphume ekholweni izikhubekiso zabantu abangabaprofeti bamanga oshebe omprofethi umagejageja Ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. zikhona ukuthi uJesu Kristu zimele ukufika izikhubekiso ngokuba ke usathane ukhishiwe ezulwini lalela incwadi yesambulo chapter 12 fune beze ukuthi usathane uphumile ukhishiwe ezulwini akuyona into enhle leyo Hallelujah. Thank you, Lord. from verse 12. Incwadi isambulo isahluko 12 verse 12. Yes sir. Ngalokho thokozani nina mazulu. Ngakho thokozani namazulu Nabahlala kuwo. nabo abahlala kuwo. Maye kuwe mhlaba. Maye kuwe thina siphila emhlabeni esiphila enyameni isincwadi maye thina ngoba yini? Nakuwe lulwandle. Nawo lwandle Ngokuba usathane wehlele kini. Yayithi indaba Enolaka olukhulu. Azi ukuthi unesikhathi esifushane. yayithi indaba Sathane ukhishiwe ezulwini ngokuba isikhathi sakhe siphelile. Amen. Maye thina ngokuba ke akazile ukuzodlala uzobhubhisa. So uma incwadi ngale incwadi yaMathewu ithini? Ithi ke ukukhubekisa kuzofika, kufanele ukufika ukukhubekisa. Kufanele ukufika ukukhubekisa. Yes Lord. Ngokuba incwadi ngokukaMathewu isahluko 18 verse 7. Ngokuba izikhubekiso zimele ukufika. Ngokuba usathane ukhishiwe ezulwini. Kepha maye kumuntu
esiza ngaye isikhubekiso. So uma wena umfundisi wamanga wenza yonke into ephambene nezwi likaNkulunkulu ufundisa abantu uletha ukukhubekisa kwena isincwadi maye kuwe. Maye kubo labo abaletha ukukhubekisa kubantwana bakaNkulunkulu. Amen. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa, So uma isandla sakho sikhubekisa kumbe unyawo lwakho kunqume, uma isandla sakho sikhubekisa sifuna ukuthi ubone ngabe sithi sizintshontsha noma ngabe sithi bulala noma ngabe sithi shaya. Amen. Kumbe unyawo lwakho Noma unyawo lakho lifuna ukuhambisa indlela yokungcola, kunqume, yeke leyo nto leyo, khipha lo mcabango loyo ukulahle, uyilahlelele kude. Akusho ukuthi unqume isandla sakho sangempela, akusho ukuthi unqume unyawo lakho langempela. Lokho kusho ukuthi ke loyo mcabango naleyo mdlinzo naloso senzo silahlelele kude nawe. kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uyingina noma unyonga, Ungabana ungene ezulwini uyinyonga noma ke uyingina, kusho ukuthi unesandla esisodwa noma unonyawo olulodwa, kunokuba uphonse emlilweni ophakade, kunokuba ke ungene esihogweni unezandla ezimbili, unezandla unayo yonke into nezinyawo ezimbili, ngokuba ke khulunywa nabantu abanemali ukuthi ukhetha imali, worship imali, ukhonza imali ngaphezu kwaNkulunkulu. Yes Lord. Uyongena nesihogweni. Ingakho incwadi iba nomusa, yabela abahluphekileyo. Noma iso lakho likukhubekisa likhiphe, Noma ihlo lakho likukhombisa imkhuba, ubona umuntu wesifazane ubuka izinqa zakhe, umhalele, ufuna ukulala naye umkhumule ngamehlo, likhiphe ulilahle. Kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uneso linye kunokuba uphonse esihogweni somlilo unamehlo amabili. Kuyakusizani? Kuyakusiza ngani ukuthi wena uzuze konke kwasemhlabeni kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade? Kuyakusiza ngani wena saziwayo ukuthi ke uzuze abalandeli abayinqwaba kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade? Kuyakusiza ngani wena mfundisi wamanga ukuthi ke uzuze abalandeli abayinqwaba kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade? Bhekani ningadeleli namunye kulaba abancinyane. Bhekani ningadeleli munye nakulabo abancanyana, Ngokuba ngithi kini izingilosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaNkulunkulu osezulwini. ngokuba izingilosi zezingane ezincane Yes Lord. zona zibona njalo ubuso bukaNkulunkulu Osezulwini. osezulwini. Ngokuba indodana yomuntu ize ukusindisa Lokho okulahlekileyo. Yes Lord. Yes Lord. So uma sishumayela sithi nina abantu eligcwele lamabandla amanga, uJesu Kristu akazelanga ukuzokunika izibusiso zokuthi wena ube nemali. uJesu Kristu akazelanga ukuzokunika izibusiso zokuthi wena ubusiswe ngamakhandlela. Akashongo ukuthi ke faka imali yakho ku-envelope. Akashongo ukuthi ke thatha nazi izintambo uzifake esiqeni. Akashongo ukuthi ke wena thatha amanzi abusisiwe. Akashongo uJesu Kristu ukuthi wena ufuna uhlabela amadlozi ukuze ube nezinhlanhla. Amen. Do you understand? So, i-gospel inibizela ekuphendukeni. I-gospel inibizela ekutheni nina niphenduke. Nifane nengane ezincane. Nilandele imfundiso yeqiniso ekutholakala kuJesu Kristu. Nilandele imfundiso engcwele eletha ubulungiswa. Incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse 5. Bonile kuwe abasibo abantwana bakhe kuyisici sabo
bayisizukulwane esiphambeneyo nesiyisigwegwe. Yonke lento le enzenzela yona ngaphandle koqonda kaNkulunkulu. Nithukile, nilahlekile. Akukho kulungiswa. You understand? Ungiphe incwadi yaMathewu 10 sesivala. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 10. Diphela ba verse 30. From verse 38. Verse 38. Hallelujah. Noma thabathi isiphambano sakhe angilandele, kangifanele. Lo ongafuni ukuthatha isiphambano sakhe alandele uKristu akamfanele. Yonke into esikhulumayo sithatha phansi eBhayibhelini, siletha ngako imvume kaMoya Oyingcwele. Akukona ukuthanda kwamhleki, mina ngikhuluma into ebhalwe phansi. Ngikuchazele yona ukuze ungesume uyifunde le nto wabina ukuqonda ukuthi ukuthini. Kufanele wazi ukuthi ngikhuluma nawe. Akathali ungabe ubani, noma ngabe umfundisi onesikhundla esiphezulu, noma ngabe isitebe esinemali, noma ngabe umbulali. Le ncwadi likhuluma nawe, iqondisa wena umphefumulo wakho ukuthi wena ufuna ubuyele ekusindisweni. So uma ungafuni wena ukuthatha isiphambano sakho ulandela uKristu, awumfanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Lo othola ukuphila emhlabeni ejabuliswa izinto zasemhlabeni, jabuliswa imali, jabuliswa udumo, jabuliswa ukuthandwa abantu. Thando lwaNkulunkulu alukho kuwena. Olahlekelwe ukuphila kwakhe ngenxa yami. Uma udela zonke izinto uthatha isiphambano sakho ulandela uKristu, uyakukufumana. Uyothola ukuphila kwakho kuKristu, ngoba uKristu uzohlukanisa lezinto semhlabeni ekuyizona ezibambezela abantu ukuthi ke bakholwe ngokweqiniso, bathola ukuphila okuphakade. Uyothola ukuphila kwakho kuKristu. Ngeke ukuthola ukuphila kwakho kule nyango ehambayo nalo mama wakho uma batho mama bani konje. Mama uyangichaza. Labo mama uyangichaza bakho bahambayo ngeke baze bakunike ukuphila okuphakade. Umprofeti wakho mageja ngeke aze kunike ukuphila okuphakade. Ushembe ngeke aze kunike ukuphila okuphakade. Ngeke lesangoma sakho sambayo ngeke size sikunike ukuphila okuphakade. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 25. Loyo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho. Nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondela ukuphila okuphakade. Uyakubekelwa ukuphila okuphakade uma uzonda izinto zasemhlabeni uNkulunkulu angahambisani nazo. Do you understand? Incwadi ngokukaMathewu isahluko 10 verse 40. Yes sir. Onamukela nina, Owamukela abafundi bakaNkulunkulu uyangamukela mina. naye wamukela ke imfundiso kaNkulunkulu, wamukela uJesu Kristu uqobo lwakhe. Ongamukela mina, Lo wamukela uJesu Kristu nezwi lakhe, uyamukela ongithumileyo. wamukela uNkulunkulu uqobo lwakhe. Owamukela umprofeti ngegama lomprofeti. Uma uqhamuka umprofeti ngegama lomprofeti, umprofeti weqiniso okhuluma ngezinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini, uyakuzuza umvuzo womprofeti. uyothola lo mvuzo womprofeti lo aprofethela wona oqhamuka kuKristu. Nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo. Uma wamukela umuntu okhuluma iqiniso, uyakuzuza umvuzo olungileyo. uyothola nawo umvuzo weqiniso okuphila okuphakade. Yilona lo uyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane, ngisho inkezo eyodwa yamanzi aqandayo ngegama khona bazokhiba ophuza amanzi ingane ezincane.
bajawu bacanga ukuthi lo ikhuluma lo kuphela khuluma ngokufundisa ingane ezincane ubulungiswa leBhayibheli ikhuluma ngobulungiswa so khuluma ukuthi la uma ufundisa ingane ezincane ubulungiswa ukuphila kwakho nawe kumele ngoba hayi uzofundisa ingane ezincane amanje ukuthi asephelile uqhubeke kwami yohlala efebeni uqhubeke ukuthi ukwintaba uqhubeke ukuthi akathe no funeke wena uphile ngobulungiswa Ngiqinisile ngithi kini kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Wonke umuntu owenza ubulungiswa nophila ngokuqonda nophila ngokumesaba uJehova akasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe ukuphila okuphakathi. Ncwadi ezenzo isithathu kwesesibili. Silibizele ekutheni phumani ezonweni phendukani nize ekukhanyeni nilahle imisebenzi yenyama njengoba niza kuKristu niyayidela nithathe isiphambano senu nomthathe isiphambano sakho hamba emva kwakhe uhambe ezinyathelweni zikaKristu. Amen. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze uxolelwe zonke lezono ziqukethe nalezono ozithwele nalomthwalo lo ongakwazi ukuthi uzowunika bani ulethe kuKristu. Amen. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Uyobe sowamukeliswa ke isiphiwo sikamoya oyingcwele emese uphendukile wabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu ngaphansi kwamanzi waphindwa wabhaphathiswa nangesiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso esenu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza esabo bonke akulezo nto kusho ukuthi esabantu abamnyama kuphela esabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza ababiziwe bamukela ukubizwa basabela ingoma iyasho ukuthi lungisa indaba yakho noJesu khona manje lungisa indaba yakho noJesu khona manje wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Yes sir. Wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane lesi esiphambene. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Zisindiseni manje kusenesikhathi. Amen. Awusindiseni mama wakho, awusindiseni umkhulu wakho, awusindiseni isoka lakho. Uma lihleli ngashadile lishiye. Amen. Akakushadi. Niyalala kodwa nenza isono. Awuvumelekile ukuthi ulale ngaphandle komshado. Wena oshadile awuvumelekile ukuthi ulale ngaphandle komshado. Wena ofike washada wadivorce awuvumelekile ukuthi udivorce. Uma ke ufike wadivorce waphinde ushada nenye indoda uthi usindisiwe. No. Awuvumelekile nomshado wakho wesibili awubusisiwe. Ukuba indoda yakhe isaphila. Isincwadi lo okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho yakhlukanisa. Awunakuhlanganiswa nabantu bonke lemhlabeni onusaphila. Yes Lord. Sudivorce kawu4. No. Hlala wedwa phuma konke lemshado le. Amen. Ukuze usindiswe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga Baba izwi lakho elinamandla ngokuba wena Moya Ngcwele uyafakaza ukuba labo abalamukelayo izwi babhaphathiswa. Siyalibonga ke Nkosi izwi lakho ngoba lithembekile liyisiqalo nesipheleliso sezimpilo zethu linamandla licije ngaphezulu kwenkemba ecije inhlangothi zombili lihlanganisa amalunga omzimba wonke inyama nomkantsha nomphefumulo nomoya nakho konke okuphakathi. Baba siyalibonga izwi lakho masilingcwelise igama lakho masize engcwelisweni siphile impilo engcwele singagcini Nkosi ngokuba sithi sisindisiwe kodwa impilo engcwele ngokuba wena umyalelo wakho nezimiso zakho usibizele emngcweleni uthi Nkosi masibe ngcwele ngokuba madodana namadodakazi ombuso wezulu angabantu abangcwele ngokuba wena Jehova ungcwele.
asinakho kuyilandulela Nkosi. Makube inoyo naloyo olizwa izwi lakho lingene ngaphakathi Nkosi limhlabe, singabi nakho ukuthula, singakabi embusweni wezulu, singakayenzi intando yakho, singakakusabi Jehova. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, oyinhloko yebandla, thina singamalungu omzimba. Baba, masingawuthuka umzimba yakho, masingabudeleli insindiso yakho enhle kangaka oyenzile, wadela isihlalo sakho sobukhosi, weza waba umfanekiso womuntu, waphila enyameni ukuze usibuyisele thina. Egameni leNkosi yethu Jesu Kristu manje kuzobe phakade. Amen. Sosho imininingwane kulabo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, nalabo abafuna ukubhabhathiswa asebephendukile, asebefuna ukwamukela uNkulunkulu. Soshiya imininingwane lapho esitholakala khona 24/7. Hallelujah, hallelujah. Inamba bazalwane, sheshisa uthatha ipeni ubhale phansi 066 566 9245. Ngizoyiphindi inamba 066 566 9245. Siyatholakala ke na ku YouTube. Soqala nge-email address kubo bonke laba abafuna ukusenda ama-email, abafuna ukubhabhadiswa, nabanemibuzo, nabafuna ukuqonda imibhalo. I-email address it's izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphindi i-email address izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Ney'ntshumayelo ke ziyatholakala ku YouTube. Mufuna ukusharisha noma usubscribe noma uphinde ufuna ukuyivuselela ngezwi eliphilayo, imana yasezulwini. Lapha ku YouTube mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe ususubscribe. Izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe ususubscribe, ulalele intshumayelo, usharishe, ulike la uthanda khona. Siyatholakala na ku Instagram. Mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usufollowisha lapha ku Instagram. Izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, sibonge umusa weNkosi, siphinde sibonane ngokuzayo uma iNkosi ivumile. Amen.